Ngelele emakhaya ngithi ake ngibuye sibambele amaphupho lawo omshado. Amaphupho omshado ayibike elibi ngempela ngoba asuke ebika kona ukuthi kukhona isifo esingase sivele emndenini yethu noma ehlobeni zethu. Ukuphupha-ke kuwukuthi ubona umuntu eshada noma abantu beshada. Lokhu kusuke kubika kona ukuthi kukhona isifo esingase sivele ekhaya noma ehlobeni zethu. Ukuphupha kuwukuthi ubona lana umuntu eshada kuwumuntu omaziyo. Lokho kusuke kubika kona ukuthi loyo muntu loyo ombonayo kuleso sibonakaliso angase avelele umshophi omubi, kube khona okuthile okufayo empilweni yakhe noma yena uqobo lwakho unyonyobela ukufa. Uma kuwukuthi uphupha lana ubona umuntu egqoke ingubo emhlophe iveyili lomshado, lokhu kusuke kubika kona ukuthi kukhona ukufa okuzayo. Kubika nakho ukuthi kukhona abantu abaseduze nawe ongaba abantu abayigugu kuwena noma umuntu wasekhaya ongase adlule emhlabeni. Uma kuwukuthi uphupha wena uqobo lwakho ushada, lokhu kusuke kubika kona ukuthi kukhona abantu abangakufiseli okuhle, abakufisela ukuthi izinto zakho zife noma wena uqobo lwakho ufe. Uma kuwukuthi uyaphupha lana uphupha kuwukuthi uyashada, ushada nomuntu omaziyo, lokho kusuke kuyibiko ukuthi kukhona abantu obaziyo noma abaseduze nawe abangakufiseli okuhle, abakufisela ukuthi kufe izinto zakho noma kufe wena uqobo ngokwenyama. Ukuphupha kuwukuthi uyashada kodwa ushada nomuntu ongamazi. Lokhu nakho kuyibiko elibi, kusuke kubika kona ukuthi kukhona umuntu ongenabo ubudlelwane naye noma umuntu ongamcabanga ukuthi angase akucabangele okubi, okufisela okubi, ofisa ukuthi izinto zakho zife noma ufe ngisho ngokwenyama uqobo. Siyathemba-ke ukuthi kukhona lapho esicacisa khona. Siyasho njalo sithi abudede ubumnyama kuvele ukukhanya emakhaya ethu.